We back again. If I Was uShaka Zulu part 14. Namhlanje wonke umuntu uzokhuluma iEnglish. Whatever, Nkosi. Uthini? Whatever i-English, Nkosi. Mbulaleni. Yo yo. Ngizokubuza. Kendrick or uDrake? UKendrick, Nkosi, K dot. Mbulaleni. No, uDrake, Nkosi, bengidlala. Eh, ushilo ushilo. Mbulaleni. Yo yo. Ey, ey, Nkosi. Cela ungiphe ikota, Nkosi. Ufuna ikota yenkosi? Yebo, Nkosi. Ufuna ukwazi ukuthi imnandi kanjani? Yebo, Nkosi. Ozoyithatha. Okay, Nkosi. Ngiyadlala. Mbulaleni. Yo yo, inkosi encishanayo. Why nigqokisa inkosi ijezi? Ngoba kuyabanda, Nkosi. Pho why nani nigqoka amajezi? Nathi siyagodola, Nkosi. Babulaleni. Yo yo, mara Nkosi. Eh, namhlanje wonke umuntu